Association Fetsioner Spodensische Akkord zum Shodoze Utinje Emiage Nembede Nuaf Iswe as MK Batat. Ibuele Bantina Banyama is for Ponit Jerut of bet you bed of this or what? It sees what it is. Lento kuthiwa ile ezayo ekhulunywa njalo konje. Tsunami. Tsunami zobulala abantu. No. Ngiyakubonga nje bandla lakithi ukuthi nibe khona. Uma sithola imembers zethu ezintsha sha ephuma eboxing. Zange impela futhi akekho ngathi ubani bona lapha ubazi kahle bonke laba bala siyabonga nje ngifuna ukuthi esikhathini esingange iminyaka emibili no half ngeke uphike ukuthi siguqulile South Africa sishintshile noma ngabe uyathanda noma ngabe awuthandi sishintshile kunye sikwenzayo ngifisa ukunazisa kakhulu ngoba sacindezelwa abelungu iminyaka nawo ngeke uyibali sathi sesilwela inkululeko sesitholile baphinda futhi bayishonisa phansi basifaka more eqilini akuyona into efihlekile manje ukuthi eSouth Africa inqwaba yabantu abafunde baze bafundisisa abayithola imisebenzi uma ungaphathanisa lokho nesikhathi esikhona manje uzobona ukuthi noma ngathi sikhululekile eMzansi mokhuluma kanjalo ufana nomuntu ongakhuluma iqiniso lapha ke eMzansi apha manzi ngimanda uthatha manzi ngumkhuhlane manje umkhuhlane wami yoma ngathukutheli intombi zingathukutheli ngisaqonywa noma kunjalo into nje bengifuna ukuyisho kahle ukuthi ngijabulela ukuthi abantu bakithi bala eMzansi bafike lapho khona bafuna ukuthatha izwe labo baliphathe liphathwe yibona ngendlela yabo ngoba sikaliphathi namanje ngoba kuba bekungenjalo ngaba sihlali endaweni engathi ukuhlezilwane. We are here silenhlangano to change Africa into our own. Noma siyathanda noma asithandi sizokwenza lokho. Bonga nje ukuthi nibe khona ngibonga nokuthi senifike manje esigabeni lapho khona senizwa kahle noma sekukhulunywa ukuthi hayi sekukhulunyiwe ngeke sathi ngifuna ukuthi mina ngiwusibani bani uyayibona Sibari khona noSibari la ningakukhipheki noma sokuthiwa sishonile ngokuthi Sibari ngifuna ukuzolala mbijana ngibonga nje ukuthi sifike kuloko bengingajabula mina ukuthi sonke ikakhulukazi thina nje emnyama sihlangane lokho ngempela sithatha izwe lethu konke lokho esikwenzayo sizothatha izwe lethu elathathwa amabhunu nabanye abantu thina siyahlupheka kodwa bona abahlupheka asingangabazi bakwethu uma nibona abantu abanjengalaba uyalazi ithe ukuthi idolobha elikhulu noma amanye amadolobha emakhulu ngeke lokhuzana kodwa mawukhulunywa nje beTheku lapho khona ukuthi uhlela ukubona ulwandle uyabona ngofuna ukubhukuda khona ishilwane zakhona zinomsa ngeke sikwenze lutho ukuthi ake sifike egcineni bakwethu noma ngabe kunjani ukuthi sithathe izwe lobaba omkhulu njengoba sizolithatha nje uzobona kahle eminyakeni emibili ezayo this country would have changed whether we like it or not. Khona ungangiphikisa ukhona
khona ungafuna ukuvotela umkhonto la ngabe wapi lo muntu ukhona yoba ngikhona lapha mavotwa ngingakubona nje uqalaza ukuthi uvota ngokusaba ngothonzana ngoba votela umkhonto wesizwe siyabonga abakwethu bekukubonga nje ukuthi sibe sonke la angethemba ukuthi nina la lama comrade niwazonke abala shintshile izinto wemadoda kodwa ngisho into engafuneke ngisho uyakanga ngosho njalo asibongeni bakwethu bekukubonga nje siyayibongela thina mina-ke kakhulu ngiyayibongela ngalezi insizwa nentombi niyazi ukuthi basukaphi njengoba ngingena apha emkhondweni wesizwe kwakuthiwa yini laba bekuyo konje kuqala Khongolosi kagogo nansi ngawusho njalo ugogo abafuni kuba ugogo lapha funa ukuba nathi babe fresh ngayo yonke indlela siyanibongela laba kwethu ukuthi ningakube kanye nathi umnandi kuhle sinibongela kakhulu bakhomrade Thami uyabona ngisekhaya phela manje ngisekhaya lokwangempela awuzwa ke fundisi thank you siyabonga bakwethu siyabonga bafowethu